Gauteng ikhiphe isinqumo esithi kwakungafanele futhi kungekho emthethweni ukuhlonzwa kwesilo uMisuzulu kaZwelithini njengengonyama yesizwe samaZulu ngumengameli Cyril Ramaphosa. Inkantolo iyalele ihhovisi likamengameli wezwe ukuthi libuyekeze isinqumo njengoba kunguyena owakhipha isitifiketi esigunyaza ukugcotshwa kwesilo uMisuzulu kaZwelithini. Bese kuphele izinyanga ezimbili lesinqumo sigodliwe njengoba lolu daba lwaba senkantolo izinsuku ezintathu ngomfumfu. Ophonsela inselele lesinqumo umntwana uSimakade kanye nabanye abantwana bolunye uhlangothi lwaseNdlunkulu. Sikhona nesinye isicelo esasifakwe umntwana umboniso ngumfowabo wesilo eseyibuza. Sixoxisane nongoti wezomthetho uMpumelelo Zikalala ukusichazela ukuthi sichaza ukuthini lesinqumo ngesihlalo sobukhosi. Asihlukanise ukuqoka noma ukubeka kwesilo ngokwesiko nemigomo yakwaZulu bese siyobheka futhi ngasemthethweni lesibiza ngokuthi Traditional Leadership and Khoisan Act. So lesi siqhumo sanamhlanje sibheka le Khoisan Act, asibheki okunye okuseceleni. So ukufaka umuntu esibayeni konke okunye sasikwenza kuwusiko akukaze kukhulunywe ngakho until manje. So sithi ngokwe Traditional Leadership and Khoisan Act bona mongameli kwafanele ngabe ngesikhathi sesingenile incwadi eshoyo ukuthi engathi khona ukuba ngokhona la ima bese usebenzisa umthetho ukuthi kube khona uphenyo oluzobe seliba khona as per investigation noma as per lo mthetho okhomba ngayo. Masukwenzile-ke lokho sebeku-advisile ngoba phela wena uyena ungoti ekukhethweni noma ekuboneni ukuthi ubani umuntu ekufanele angene azohlala abe yisilo. Bazobe sebeku-advise ukuthi yiphi indlela ekumele ngabe wenza ngayo. So inkantolo ibisho kanjalo namhlanje ukuthi hayi engathi mongameli washeshe wagagamela uthe noma ngabe sekukhona umuntu ophakamisa isandla sakhe ethi hayi naku mina ngicela ukuthi ngingena ungibheke ukuthi ngithini wangakwenza lokho. Wena-ke njengomongameli awuthathi masayidi ulalela lo osuke kushiwo since ngewona wena umuntu osuke uqokile into oyenzayo nje ukhipha isitifiketi esithi hayi abakini batho wena mina sengiyakurecognize. Kufanele ukuthi mase kukhona dispute noma kungaboni ngasolinye bese uyahlehla bese uthi hayi ake ngime kancane. So kuchaza ukuthini lokho njengamanje? Chaza ukuthi yebo sikhona sinaso isilo ehlele esihlalweni isibusayo. Ngoba uzothi umunye makubheka athi ngokwesizulu noma ngokosiko akuyena umongameli oqoka isilo kunosiko nemigomo nemibandela nemikhuba elandelwayo ukuze isiko sikwazi ukuthi sibe khona. So mangabe wona ukholela ukuthi yonke leyo migomo nemibandela nemikhuba yenziwe uzothi hayi isilo uMisuzulu sona silo sami engingaphansi kwaso okuyisona esasehlaleni njengamanje. The only thing esiyenzakalile ukuthi i-recognition noma ukubonwa uhulumeni as per umthetho waseNingizimu Afrika ubonakala ngathi akwenzakalanga kahle up until leyo investigation ize yenzeke. Naye sengabuya ithi cha sibona ngathi yonke into ihambe ngohlelo isilo uMisuzulu asiqhubeke noma esibuye besithi cha sibona ukuthi engathi ngokwama-customs noma imigomo ekhona esuke isebenza ukuthi isilo sikhethwa kanjani akuhambanga kahle naye recommendation isiyenzayo. Wena-ke president actor noma enza ngale ndlela thina esizobe siku-advise ngayo noma uhambisana ney'nqumo zethu esizobe sikunikeze zona. Kanti futhi kusengenzeka isinqumo senkantolo sanamhlanje sidluliselwe phambili. Kusakhona iy'nkantolo ey'mbili ezisengakwazi ukulalele lolu daba. Inkantolo yokuqala ile eseBloemfontein, i-Supreme Court of Appeals, eyokugcina bese kube inkantolo yomthethosisekelo. Engicabanga ukuthi ingagcina sifike khona ngoba asijwayele ukuthi amacala afana njengalawo siwabona anginjalo noma kwenzeki njalo uzofika iy'sebenzi zenkantolo la kukhulunywa khona ukuthi isilo sikhethwa kanjani. So kubalulekile ngesinye isikhathi even kusayidi lika-president la ezothi khona hayi ake ningicacisele ukuthi makuthiwa omunye upresident ungene ey'cathulweni zami sekuthiwa akazokhetha ukuthi ukhethwa kanjani. Ake sibone ukuthi yiphi indlela ekufanele siyilandele. Umthetho uthini? Fanele ngibhekeni ngingabhekeni mangabe kuthiwa khona i-complaint noma khona incwadi ingenile efanele ukuthi ngiyitreat-e kanjani. Inkantolo yomthethosisekelo-ke engicabanga ukuthi ngabe ikhona imphelandaba makuwukuthi uzogcina kufikile lapho ngoba inamajaji amaningana azohlala phansi acubungule wonke ama-engele neyonke imigudu efanele ngabe iyalandelwa ngale mthetho